Bengibalalele bethi ube hard worker. Hard worker. Kade nimxosha. I-hard worker. Kade ningamholeli. Ngifuna ukunitshela, ukhozi belingamholela uHlophe imali ayideservayo. Ube ne-stress ngezinye iy'khathi, asho ukuthi, "Baba, ngithi bekezela, ndodana yami." Amen. Angidlule ngoba ngizele lokho, ngiyadlula ukuze nibe ne-understanding. Noma banganikhohlisa kangakanani manje, hhayi, angingeni lokho, kodwa kubalulekile. They never respected him while he was still alive. You cannot change a person from gospel to ibhola to education. Versatile. I-versatility ihambisana neholo. Kuningi ahlukumezeke khona. I remember engitshela, "Mngani wami, kade ngifunelwe izinkabi, zifuna ukungibulala ngoba khona umuntu engabantu engaboleta." Ngiyitshelele iy'nkabi ukuthi mhlawumbe zingibulala ngaba ngcono ngoba zingangiphomuza. Bakhona namhlanje labantu la endlini, bazodabuka kanye nathi, kodwa ifana abantu bafonele iy'nkabi befuna ukuthi uHlophe ashone. Abanye emsebenzini la asebenza khona, I remember ngitshela ukuthi, "Mfethu, angisasebenzi noma ngithakathe iy'khathi zami zokusebenza, imali engiyihola khona isingangerenti." But babhizi namhlanje, love love, bangathi bamthanda, benza yonke into, bebengekho ey'khathini zakhe zokugula zomzimba. Ngiyabonga kakhulu kumfowethu uZipho, ukhona lapha phakathi kwethu from eMelmoth. Ube naye, ngokwazi kwami ube naye kunzima khona lapho sihlophe befona khona ekhala, but waba naye. Ngibonge ku-MM, bengamazi nami kodwa elekelele, efaka isandla. Bakhona abanye, bakhona. Ngibonga umndeni kakhulu kaSihlophe. Ngibonga wena sisinsini. Ngimbiza ngo-G2, bebethandana noSihlophe. Angazi omunye osho ezinye intombi zakhe ziphi, kodwa naye intokazi okuthe noma uSihlophe egula yafika yazombona uSihlophe, noma uthe egula usesunsini wahamba waye eJoburg wohlala naye. Uthando olunjalo luyafunakala. Ngibonga kakhulu nakosaziwayo ababenayo Evan Hlophe. Angifuni ukwanda kakhulu, bazalwane, kodwa ngiyafisa ukuthi asingamthandi umuntu uma ngabe ngasekho. Mina uma ngizonda manje, ngizonde straight kuphele ngami, ungaqhamula ngomngcwabo ukuthi amandla ngeke ngibe nawo. But if kuthiwa amandla ngaba nawo, mina ngakutshela ngikuxoshe kusuka la. Uzofunani? Ngoba uzokwenza manje umndeni ubone ngathi bomthanda uSihlophe. USihlophe ula ikhona njengamanje because of one of you guys. Njengoba engekho nje emhlabeni, benimfonela nenze understandanga ngobuhle abenabo kunina, enibize, enibizela amagigi, onke into, but some of you guys benimthreatenisha emafonini. But namhlanje la niyadabuka, nenza ngathi nibuhlungu, kanti nini eniyikhozi yalokho.